ukuthi lendoda kufuneka uma ngiyithola ngithi okay ubungekho badala la university eUnisa Valentine badala la university ngifunda uma ngichazela lutho ngifuna le kandawo indoda isihambile. So bakhona abazali asebezondwa yingane ngenxa yani na impathi. Abanye futhi bangakuzondela ukuthi awubatshelanga iqiniso ukuthi le nkinga namhlanje ngenxa kabani kababa ngenxa kababa abakaze bengitshele ini na azathi umntwana ngiyabazonda. Qiniso lesikhulu akukho kunye iqiniso kuphela lesikhulu. Qiniso kuphela. Nayindaba bazali nayindaba. Mina bengathi kubo baba ungenakho ungenalo uthando ungagana ungamthathi lengane nathi ngapha kokhohlo basho njalo lesizulu. Uma nje wazi ukuthi wena imfundo yakho isiningi kakhulu usakhona ukuthobeka cha ngoba sigula lemshado sisikhathi ezideni. Qala ukuthandaze kukulale lo mina ozokwenza ungathobeki. Lozo ozongathobeki qala uthandazele First Timothy chapter 2. Jesu langa lompe funo lokho kuhle kuyemukelela uNkulunkulu umsindisi wethu. Lofisa ukuthi bonke abantu basinziswe bafinyelele ekulandeni iqiniso. 5. Ngoba munye uNkulunkulu, munye nemlamuli, nosemkhathini waNkulunkulu nebantu.
lo muntu nguKristu Jesu lo watinikela ukuthi abe inhlawulo yabo bonke lokho kwaba bufakazi ngesikhathi lesifanele. Baba ngicela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Baba livu lakho Nkosi selifunziwe sikhona Baba letindlebe lethu sibalele sicela Baba lwengcwele lenomsebenzi kithi sibantu bakho impilo leselahlekile dibuyiselwe in Jesus mighty name, amen. Sibambe le-Titus so Galatians 4 verse 4 ngoba seGalatia 4 verse 4 ngicela kakhulu verse 8 last corner. Ngalokho ngiyathanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele engenelulaka nokuphikisana. Ngalokho ngiyathanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla enjani na ezingcwele engenalulaka nani na nokuphikisana. Sidinga amadoda angenani na angenalulaka nombango noma nani na nokuphikisana, akhuleka phamisa izandla kuzo zonke yini na izindawo. Izokhuleka kanjani ke indoda ingekho position yayo? Mina nawe sesiphuvile ukuthi wena usiyindoda, then izokhuleka kanjani indoda iposition yayo ingenalulaka nentukuthelo? Niyibona le trend lento yenzeka in such a way indoda igcine ingabi kuposition yokukhuleka, ikhulekele wonke ini na umuntu ukhuluma ngendlu yakhe yonke, and the moment indoda ingekho kuposition angeke izikhuleke konke kuzona. Kwenzeka kanjalo and asiboni iningi lethu sonke, asiboni iningi lethu. Galatians chapter 4 verse 4 ngoba seGalatia chapter 4 verse 4 kodwa kwathi isikhathi sesifike ngalokuphelele uNkulunkulu wathumela indodana yakhe leyatalwa ngumfati yakhula ingephansi kwemthetho. sathi isikhathi sesifikile njani na ngokuphelele uNkulunkulu wathumela indodana yakhe yazalwa njani na ngokujwayelekile phansi kwami nawe. But munye umlamule phansi womuntu nani na noKristu munye sesidide ngalendlela esidide ngayo sesiphathi emkhathini esingaziphumela munye umlamule ngekho munye. Lithi iBhayibheli uPaul ubebhala wayibhalela namabandla agwele kuyachichima. Ungabuka ngokweso lenyama uzothi khamba kahle la ebandleni kanti ulimi ungahambi kahle, ihleleka kukho uyiphatha akukho. Bekungekho abesifazane ukwehlala lithi bebegama kakhulu ngani na ngobuhle bangaphandle bangaphakathi ukudla kukho. Ifundo ehlelayo bebegama kakhulu nge-outer beauty ngaphandle bahle ungazuthi Nkosi yami can you marry me, but ngaphansi akukho kuhle. Kungena discipline ngena order, wonke umuntu uzenzela indlela afuna ngakhona. Bonke abantu baneyisombululo ngendlela yabo ngathi uKristu akekho ngoba lithi iBhayibheli munye umlamuli bethi bekhonza benabalamuli babo mara bayakhonza mara banabalamuli babo khona lapha phansi. Munye phakathi komuntu nani na noNkulunkulu Kristu kama la ukuthi indoda iphindele position ibe ubaba nothando idinga ini na umlamuli ukuze ungaba khona ukuthobeka noma hlonipha udinga ini na umlamuli. Bathi cha bathi ngingamdlisa le sweet uzokhona umlamuli sewule sweet chocolate eclairs uyazi phansi zingekho lesihlawuzo
umlamulela. Ulamulelwa yini emsebenzini wakho? Ulamulelwa yini? Yayingekho lento nale mali yokuyoyilanda ingekho. Mara namhla usunemali usubona omunye umlamuleli. Mara isathu uyakhona ngoba imali ingekho. Baze abantu abadlebele iyadura. Wathi hayi nami imali ayikho. Uyobona uma sengisebenza usuyasebenza usufuna omunye umlamuleli. Ligcwele ibandla. Bazi abantu kuhle kuyakulotshwa yonke. But order ayikho. Discipline ayikho. Izinto ayikahleleki mali kugcwele abantu bagcwele. Mali izinto ziphansi phezulu. Ofuna beyinhloko wenziwe inyawo. Ofuna beyinyawo wenziwe inhloko. Izinto iphambene. Mali ibandla ligcwele futhi. Munye umlamuleli nathi umuntu uNkulunkulu. Akekho omunye. Manje uma asahambi kahle la. Asike sisokhululo kufuna kuJesu. Jesu senze ngani? Sone kuphi? Siphambuke kuphi? Ikuphi la sihambi khona kanjani na? God. Noma sihamba invite kakhulu sibabe u20. Uma uJesu engekho, akekho. Munye umlamuleli. Ngesikhathi izinto ikhweba, uphi umlamuleli? Uphi? Uzena mfuneni ngisenokutholakala. Ngifuneni ngisenokutholakala. Ubani umlamuleli wakho? Ubani umlamuleli wakho? Ubani siyayibona le mpisi yakho ikhona siyayibona. Manje ubani umlamuleli wakho? Siyakhonza sinabalamuleli bethu. Siyakhonza sinabalamuleli. Siyadumisa sinabalamuleli bethu. Sineyindlela esisonza ngazo izinto ngakho. Sineyindlela ukuthi siya kanjani esikhululweni. Sinamaqhinga. Sijambo Jesu sinamaqhinga. Ngizobangena kanjani namuhla? Sinamaqhinga. Siphila ngamasu ngoba simfuna umlamuleli. Lapho ufuna ukuthi ngiyaxolisa asifuni. Uthi nawe lo nyawo ulifakela ngene la. Sinamasu too much. Munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu Kristu igama lakhe. Akasekho imfe funa ihlatshwe. Wahlatshwa kanye. Haleluya. Namanje sifuna umhlaba. Namanje sifuna umhlaba ngoba sinalabo abasilamulayo. On record yenza ngakani. Uthi besifika nje ngoba sibenza umsebenzi. Kanti nembuzo zakhona bayintshontshile futhi. Ngikhuluma ngento ephilayo, angikhuluma umbuzo ephilayo. Bezimbuzo lenkomo. But everyone sihlatshiwe manje entshontshiwe. Noma kuthiwa uyashweleza, imagine ushweleza ngento entshontshiwe. Munye umlamuleli ngoba bamunye. Njengoba nje isimo somuntu silento eyona. Zingakho imbuzi bakusibe ongayithenga uthi ugeza ingane zakho zingakho. Usuqeda uyigeza bathi ufuna uyigeze futhi. Usuqeda uyigeza bathi hayi uyigezana kahle. Befuna uyigeza ilanga lisaphuma. Uyigeze lingakaphumi kakhulu. Bathi hayi semnyama kakhulu. Ake bakujikisa bafuna imali. Munye umlamuleli phansi komuntu. Munye akekho munye. Sonke sesona. Mali munye umlamuleli akekho munye futhi. Akekho futhi yokusiza. Sonke sondelela kuye. Nkosi umlamulela. Senza njengoJobe eBhayibhelini. Ithi iBhayibheli uJobe was so cautious. Besithi ingane ake bawendilile ujatshuliwe. Ngasasa uwesena ushwelezela ingane zakhe. Athi Nkosi kungenzeka ejameni kwabo bonile phambi kobuso bakho. Kungenzeka bonile. Sonke sonela kuNkulunkulu. Siyabheka ukuthi sihambe kuphi kabi. La sazikhona nala singazikhona. Through Jesus Christ. Akekho munye futhi. Akekho munye umlamuleli. Asiyeke zomhlaba. Akesisize ngalo sasike sisifise wendawo. Namhlanje sekukhuluma ngasemphakathini.
mphakathi sacabanga ukuthi bazosilamulela cha. Namhlanje ngibona bakhuluma ngathi emphakathini. Wawucabanga ukuthi bazokulamulela ukukhuluma nabo. Kanti lutho abasimlamulela. Namhlanje suyitopic yaseblocking. Wawucabanga ukuthi abanaso. Uthi ungena nje bathi ulapho umanzi khona manje la. Wakhuluma umunye umama eGwalagwaleni ngikhumbula kahle. Oyisangoma waseMatsulu. Wathi abafundi sozowabiza ngegama lomuntu. Wathi babona kugcwala ibandla bafika la kithi ebusuku. Ngikhumbula kahle nezingoma zabo ngiyikhumbula. Akekho umunye sijabuliswa into eyize kwesikhathi kobaba. Khuluma leaders. Sifuna ukubhala abantu singazi ukuthi badlale. Akekho umzali ongajabulisa ukubaninga iningi mara kumele kuzondla. Kanjalo nakamoya. Asijabulisa ukubaqola phela. Badlale njengoba behleli so. Badlale. Uma bephuma la badlali njengoba begwema. Kwesikhathi sizidla kuswele ngenethi sesiphuma. Uyazi wayesizidla ukuthi la uhle khona ngokwami mina uma kumela ngimanga la. Sorry ngime la angikho lapha. Umzalwane azongena lapho umphathe kabi. Uselimele noma singashimela kangakanani. Uma ezongena ojika lapha ikhonini suwela ngo10, 11, 12 kanengelizwi. Uma uthuwe wamshaka endololwane lapha ekhonini uselimele futhi izobengeka. That's why it's conscious ukuthi badani bonke. Ngesikhathi angena ungeniswa njalo. Sonke sisejesu akekho ngolo la omunye nomunye singahluka kwemekhambi so akekho ngolo akekho. Manje sonke sidinga sonke. Mike phela lo sizombhadala akasidingi. Ngantshela ukuthi baba usithole wesemzinazi. Nokungakuze ebusuku angithi angiyakile indaba ngiyayazi. Ngakajathola esitereni semondo mina okay. Ngiyaqala ukukhuluma le. Ngakajathola esitereni semondo. Bamba esitereni so. Umsebenzi drive machine. Akajathola esitereni semondo. Ngimtholalele bakusithole khona usuku. Sonke siyahamba udila ngalazi. Munye kuphela. Lithi iBhayibheli kuyodlula konke kuyodlula. You can imagine uma kuyodlula konke kusale wena wedwa. Sihambe sonke kusale wena wedwa mfakeni. Izwi malonana. Udlule konke usale inzalo yakho mara ushiyana nezwi. Awushiyana nezwi. Uyishiyana konke emhlabeni. Asibabona abantwana ngaphandle uzobathi umzalo wakhe bamshiyele konke but namhlanje uzokhomba lutho nanesipeleki nozusikhomba mara bamshiyela konke izwi belingekho babuya bo-anti nabo-mati uma bengena uJesu bathatha konke asalingane yona muntu kubaluleke phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu Kristu siyalithanda kakhulu mara ukhona uNkulunkulu siyamfuna uNkulunkulu ukho konke sikudala siyamfuna yini siyamlangazelela uNkulunkulu na siyamfuna uNkulunkulu ukho konke ngabe khamba kahle emakhaya mara uNkulunkulu siyamfuna yini abantwana besesikhatheni lokushaya siyashaya sikhatheni munye umnamleni munye ubani na akekho futhi omunye ikale esikoleni asihambi nabo zoma lapho abazulu bake noma esikoleni basihambi nabo awuhambi phansi nabo noma ungabadrayiva imoto uyobashiya egethi awuhambi nabo udinga uJesu uzobalamulela eklasini labaya khona udinga uJesu uzobalamulela labaya khona. That's why isihlahla asifunde ngoMntolwazi izolo masifika la sizoshalela ngiyagijima ngiyoko ngikubeka ngithi yabona le mphathi befuna ukukhuluma wena kuqala. Okay, ngithola my younger brother lapha wenza second year university ngambizi ngegama lakhe
Take me through what you have done in this year. Uthi wenze theory and practical. Okay, take me through your practicals. Which we went for inspection. Ngakumana. Angeke practically you went for inspection. Khona ufuna wenzani na? Ukwenze ufunde. Ngoba izwe ngaphandle funa abantu abanjani na? Abanolwazi. Over and above, siyajabula uma be-university babuye. One day mhlawumbe uyaxoxa at your level, ku-youth stage and everything. It's one platform. Uyangena uhlokile uphuma ngcolanga. Ungena ulungile uphuma ngapha. Ungena umhlophe uphuma umnyama ngabeni. Ungena umuntu uphuma isibalo sesikhathi. It's one platform. Ehlukanisa igolide lehlabathi. Mhlawumbe ngiyexoxa ezimeleni. Ngikhulumela nje wonke umuntu uzazi. Siyamdinga uJesu sonke. Siyamdinga uJesu. Akekho umzali ongafisa ukuba nabantwana abalalelayo. Akekho futhi umntwana ongafisa ukuba nomzali onothando naye. Akekho umlingani wesilisa ongafisa ukuba nomlingani othobekile. Akekho futhi nangapha wesokuxele wesokhohlo ofisa ukuba nomlingani ongenathando. Kodwa ngoba silwa nani na nemimoya. Uthi usafuna ukwenza kahle ukuhlebele kuumoya wothando. Uzokujwayela lapho. Hayi, ngokwamyeka lapho, nikwamyeka la. Angeke ukujwayela. Funa umtshela indaba zakhe. Ilahle inhlonipho. Ufe umshado usayumile kodwa ufuneka. Qinisekisa namuhla. Asike sinamakhanda sonke. Munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu Jesu Kristu igama lakhe. Lord Jesus, we come before your throne this morning, praising your holy name. Indeed, oh Lord, you are our mediator. In all things that we have done knowingly and unknowingly, that are not pleasing before our Master, that are not pleasant before God, we ask for your involvement. In the name of Jesus Christ of Nazareth, cleanse us, O God, with the blood of Jesus. Wash us, O Lord. Deliver us and restore us. In the name of Jesus, for his name's sake, Lord, we thank you. Amen. Siyabonga kakhulu siyabonga bemihla. Munye umnameli noma bangakutshela isikhulu umuntu umdingayo ukwazi usamdinga umlameli munye Jesu Kristu igama lakhe. Singadukisani bafundi singani na singadukisani. Paul wayekhuza lomoya sekudukiswana phakathi nomuntu. Sekune competition yokuvela abantu bebahle ngaphandle naphakathi kwesibahle. Wayekhuza lomoya Paul. Wayekhuza lomoya. Wayekhuza lomoya. Siyamthanda kakhulu uNkulunkulu amemeli. Tanageli banzi,